Bafabona manje anguyiyeka le ndaba leyo isinto. Cha bafo, into efanele Lapho ikhumbule. ukuthi bazonquma Eh baba, nje. for relax. Into efanele ikhumbule phela bafo, ngeke ngithi mfethu ngikuthathe la ngaphandle esikoleni nobhala qala ngikufake ngaphakathi ekugcineni wena usuzongiphakamela. Into efanele ikhumbule ndoda, ethekeni yami yazalwa bafo. Kufanele Ngane ngikhale. ngeke ngitshele manje eyafona nje lengane wena ke manje duyisa uyakuyona shwi cha uphuma epipini usilima wena. Iyafona lengane wena manje, ngathi inyosi ilandela imbali ngoba nakho ifuna ukwenza uthi wena usilima wena. Manje mina ngisebenzela ukuthi wena manje uzohamba no bamnandi ethekeni yakho, mina uba mina kanti wena ngena ubaba ngazongikhanda inyoni la wena ha. Manje bafo, akhulumiswa ngazi manje first, le mali emengiyithola ngiyishayisisa ngedwa ngoba phela sishayelana khasi khasi. Manje indlela osokhuluma ngayo wena ngase imali bafo vele idliwe imina yonke. Kodwa nawe ngiyakudalela. Manje uma usukhuluma kanje bafo, uyangidida mina. Wena futhi usuqalile lezi zitori zakho songidla. Lalela lana ndoda. Leya ngane leya ngiyayithanda. And indlela engiyithanda ngayo bafo, akekho umuntu oyijika. So bafo, nami ozolokhu ungibhokela bafo. Ayikho into ozoyenza bafo. Sangana. Izobheda ethekeni nami ngifake ngiyidalele amabhifti, ayikho into ezoyijika ndoda. Wena uzoshayisana nokhasi wakho, nami ngithatha ukhasi wami. Ayi wena sangana futhi, kade akutshele ukuthi yabo la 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 wena futhi le ngane le ika left impela, kodwa njengoba ika left wakho yangena ngedliso mfethu, wena iyobisi lezi ecule la, khipha lento la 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 la. Bawehlisa umoya ngesinye isikhathi bafo, kodwa ngase khona umuntu uzoshayisana. Shisa impepho udringa nani, ngiyazi ukuthi anifanga niseyintabeni futhi nihamba nami. Baningi abaloyo abakhova babhode kuphele ngabo, mina lami ithonga liyamgodla liyabhoda. Yes. Wena siphi ngawe nje seqhamuka usukusalaza nje siphi. Lokho nasana eh wena lalela la wena. Sanibona mahotman. Wena silimo le maqondiswa. Sana hotman. Xoliso. Wena foko la efunda la baba, siphi ngawo wena ubhale ngamehlo. Funda wena. Chama. 300 kama baba efoko. Noba nemfundo mshone imali ikhona. Yabona sasebenza la mani. Ha. Yes, wena ndoda usangena man. Indlela yafana lampawu la ngaphakathi biza amahutman. Hayibo, awushaya. Uzoyishaya eh kodwa mshana, ngikhumbuza mina kusayifuni phela ngifunde iskill antwana, inhlonipho ibalulekile. Hey ntwana, wathi ucela ukukritika nje uthi ngihlaziye ntwana. Hey. Liwasho uthi ah mshana, grand ngizokubuyisa ngizompela kuyishaya insimbi mshana mshana. Kanti angazi intwana ebuye. Uye kuba nesina kancane ntwana ntwana. Kodwa mfethu 300 chama 500 thole. Awuhlale Kodwa wazi. faka mahala ntwana ngeke. Salute boy. Eh, ngitsala nawe. Ngiyasahamba. Hayi intwana engena ngapha. Sekuze ngena abanye abantu bayaphuma futhi wena phela ayiphuma ntwana nje. Elapho nami ngisaba ngisawendile ubucebe ubucebe ifethu ikhona ingane zomalema mfethu ungamfethu ibaba. Angazosabela nami le baba. Hayi awukwazi ukuyenza lento le, yazi lethe kutshela isikhathi, lethe kutshela isikhathi, yazi intwana mina ngitshele ngoba mina nginehlomane le ntwana ingene la beku 10 o'clock yazo. Sure baba. Isikhathi sesihambile manje, seku-30 minutes shuthi ubantwana isikhathi. Past 10. Hayi ntwana nanini. Ah, nice nice. Yes. Awuyeni manje wami ushaya. Hlahlela amehlo nje wena zeni. Ngisho ngoshintsho bafethu. Mali ngishintsho wakho. Ushintshe bafethu 10 rand. Ah wena. Yangane-mess le nto lena phela ifike no-20 kodwa manje izosifuna u-10 rand ngabizi. Uyabhayi kodwa ukuthi kuyafunda. Bekusukela nje ngithi kunoke imfundo la obusuyisholo wena. Wena ayikho na-stress wena. Vaya. Vaya. Sophenduka impatho uthekwanuthalala umuntu kababa, phelile ubugeva kuwe manje ufica bontanga. Mina phela ngisana noMJ and angithandi into eyenzayo, so cela uyiyeke. Yazi ukuthi uMJ uhlala kanjani and angifuni ukumphoqa. Lalela mfethu, kakhulu uzofaka kona mina ngibona ukuthi nginikeze lento engicelayo kuwena, umtshele ngizonza sure ukuthi athole lutho phansi kwami. Mina ngithanda ukuphatha indoda yami. Umthandane lephara lakho vele rentisa ama-toilet lapha phandle abantu. Hhayi ke sorry bhuti, uzongabiza indoda yami ngephara. Uyithatha serious lento manje, ngisho nje nawe ushayela nje ungayithathi serious lento le. Ngiyahaqe ngiyafuthi yabona ilanga lathi uzongibangela isiqede lana. Lalela ntokazi, ukuthi ngiyakuthanda ukuthi uzokhuluma nami amasimba uma ukhuluma phambi kwami ngithi nje wena. Ungaphinde uthi fuseke kumina ngithi uthini? Manje ufuna ngithanda ngenkani? Lalela uzovala umlomo usakhuluma. Ungaphinde uthi fuseke kumina. Ungaze unginyanyise futhi. Uzosuka uhambe la.